Yabona mfowethu, ngizokutshela mina iqiniso ngoba angesabi. Abanye abafowethu bayasaba. Ngizokuqinisa idolo uze u-understand ukuthi ukwesaba ngoba usaba umuntu wesifazane noma usaba ukuthi uzoluza i-relationship. Kungcono ukuluza i-relationship kunokuluza konke onakho. Umuntu wesifazane ngisho ningathandana kanjani mfowethu, ngisho ningathandana kanjani, kodwa i-family yakhe comes first. Ngisho engathi phumani niyokwakha kwenye indawo, nishiye ngakini niyohlala kwenye indawo, kodwa i-family yakhe comes first. Ukulutha abantu besilisa yinto endala yabantu besifazane. Umuntu wesifazane ungahlala naye 30 years ehlala nawe and then ekulahle 1 year ngenxa nje yefamily yakhe. Wena usuwazi ukuthi uyamthemba yonke into, kodwa udaba mhlala ibhekene nendaba yefamily yakhe, evele esayide nefamily yakhe. Uma uthi uyabhaquza ekutshela ukuthi ubuyela kuphi, ngeke ukwazi ukulahla uma wakhe noma ubaba wakhe. Kufuneka nibe careful bafowethu ngabantu besifazane. Abawulahli nje umndeni. Ngisho umupha uze yikhiphe ngemumva imali, eyikhiphe emaceleni enikeza umndeni wakho. Angisho ukuthi abangayiniki imindeni, kodwa nje ba careful ukuthi ushadile naye akusho ukuthi sengowakini. Umuntu wakini ilezi iy'ngane lezi eniy'zalayo ngoba nishera isibongo esisodwa. Yena namshintshisa isibongo kodwa owalapha owamthola khona. Angisho ukuthi abantu abaxabani nabantu babo, kodwa nje ngiyanixwayisa, you must be careful. Angisho futhi ukuthi ningamthembi, cha, umthembe umuntu wesifazane, kodwa you must be careful. There must be the consequences. Angazi noma kuzwakalile lapho emuva.